Nina bendlonhle nophapha ekhanda nina benkashana kamenzi yaphuza umlasa ngameva enhla nasezantsi sibingelele le iBlaqlife TV igama lohlelo ke impande zama-Afrika elami uKing Sichaka eyinsizwa ke zingibiza ngesichaka esisha imponyela mfoka amancisa kancane ayidedela intombambi yesokeni ubhambathi imhlane emagwala themba ukuthi right niphilile nisharp nimoja sasiphinde sabuya futhi nolunye udaba sokhuluma nabantu ney'nkinga zabo nokubaxakayo nje kusetshenzisweni kwezinto ey'thinta isintu ngendlela yokuphakama nokunye akuthe phecelezi asibingelele kudadewethu sabona sisi Yebo sabona. ninjani kodwa Ngi-right. alright Yeah, ngi-right. umuntu uma ethi right singazi kahle right lokho kuphila noma right nje Angeke ngithi nje ngizoba right after ukuthi nje ngikhulume lento le engiyizele lana cause iyangishisa esifubeni. hlala phe kwamntakama yini lekushisa sifubeni Yeah. Shokuthi mina nje bengashelwa nje amadoda abantu besilisa nje bebengangiboni kahle. njengoba unje ungashelwa nje Hayi ha inkinga phela lena phela ungayitshela ukuthi uma umuhle ume kahle so nje hayi kanti akusebenzi ubuhle. okay Ngenhlanhla ke ngaxoxela omunye umngani wami useyishwazi Thomi nginenkinga kanje wathi hayi don't worry khona omunye ubaba lapha engonyameni akakunikeza into ubone ukuthi hayi cha uzoba right now and I'm sure ngibonile ukuthi ngiright leya Mercedes le ebhake lapha ngaphandle yes eyami kodwa ngayithengelwa mina nje bengakwazi ngisho no 5 rand umuntu wesilisa benganginikeza okay fine nginebhodlela ngaya kulo baba lo oyinyanga lapha engonyameni wanginikeza izinto wanginikeza nje ibhodlela nje elincane likhona la lapha nesikhwameni manje inkinga ngikhathele ukulisebenzisa but uzongibuza ukuthi ukhathele ukulisebenzisa kanjani because you are driving a Mercedes Benz, you fly to Dubai, and even my child is to a very good school. But zihambe lezinto zisikhathaza. Mina nje ngidla kunoma yiphi restaurant engifuna ukuthi ngidle kuyona. But the problem is leli bhodlela leli fanele ngigcobe okay fine ngigcobe kulo bese ngiya kuma restaurants aphakeme mina nje umuntu waziwayo la eThekwini oseParliament uyiblessa lami ungenzela yonke into naye imake leli bhodlela lakho uyalikhulumisa noma uyaligcoba nje kuphela ngiyalikhulumisa yonke into engifuna ukuthi iyenzeke ngifike nje ngi-order coffee e-restaurant restaurant lawa semhlanga ngisho ukuthi ngifunana these people ayi ukuthi kufanele ukuthi baze balale nami noma benze njani cha hayi lokho basi inkinga manje ngikhathele ngoba manje njalo ebsuku kufanele ngihambe nginqunu olwandle. That's why iflat lami liseduze nolwandle. Mase kuthiwa ngihambile into zomndeni nani ngiba nenkinga manje. Ukuthi nje fanele ngene lapha olwandle. Basi nakhona inkinga mase ngibuya khona ngibuya ngikhathele ngizumekile kumanzi la lapha I'm sure yezwa ukuthi ngisho kephi kunobuhlungu nyana ngazi kusuke kwenzakalani nami ngivele ngibe dizzy mase ngene lapha emanzini basi hayi sengifuna ukuthi nje hayi ngiliyeke leli bhodlela manje angazi ukuthi ngizwenza kanjani ngoba lo baba lo wasi nje ungenile awumeke umuntu uyalala aphuthelwe izinto uyahamba uye lapho olwandle uhambe nje bujwaba njengoba ngisuke ngiswima phela I think akho or ngesikhathi ngisuke endlini ngisuke ngikuma senses ami but then mase ngilaphana qanisela sisi yabo nje kunzima ngoba phela angazi noma lento ilala nami noma kwenzekalani but nje ngithola yonke into but
Ngikhathele ngisafuna. Now awusibalela izinto nazo oyithole through leli bhodlela nanokuthi mawuzoyithola uqala usho ukuthi ufuna iMercedes mawuthi ngiyalinganisa noma ufuna iflat wenza njani noma zayiqhamukela nje. Angithi phela okay fine mangiqeda ukugeza njengoba kade ngitshelile ngiyalihlikihla ngikhulume nalo ngilitshela ukuthi okay fine namhlanje ngiye endaweni ethile. Kufuneka ukuthi umuntu onemali angibone lapho because nami vele ngihamba lezi ndawo vele ezinamamiliyoni nani ngifuna lokho nalokho abo nje alipheli iviki ngakayitholi leyo nto. But inkinga angikwazi ukwenza ezinye izinto fanele ulwandle libe seduze nami. Awuhlali la ngekho khona ulwandle? Angihlali njengoba neflat lami lapha eMhlanga liseduze neLukhuza neflat. Mangihamba ngiya kulama trip army lawa overseas I have to like ngibhukhe indawo eseduze nolwandle because it doesn't matter sometimes ukuthi sihamba nabangani bethu fanele nginyonyobe mina. Now asingene straight kodaba sasiphetha lokuthi ukhathazekile ke manje ukhathaza ukuthi awukwazi ukuya emndenini awukwazi ukuya kuphi nani ufuna ukusizakala ngani yini uyincamelayo manje uthi yenzeke empilweni yakho? Singikhathele lempilo wonke umuntu akangihalela abona ukuthi okay fine I have everything that I want but I don't have peace because nje can you just imagine uya lapha olwandle and then ubuya nje khathele ulala uthi uyavuka umanzi kubhlungu lapha nogel so nje bakhona abanye abangani bakho kulabo abakuchazela ngalento abaphila impilo efanayo? Phela abangitshelanga kusuku uzohamba ukuhamba kunjeni it's more like onke umuntu ufike into abe nento yakhe ezomenzakalela kanjalo noma ngazi noma bengifihlelwe noma angazi uthanda izinto basi hayi manje sis ngiyabona lolu daba lokuphethe kabi lebhlungu kodwa ke awukhulume nabanye odadweni lapha ekhaya mhlambe ofisa ukubaxwayisa ngakho ngalento yempilo yama-slay queen ngoba mangibuka nje ubuka nje ngayo. There's nothing guys ongazi we enjoy if ungenayo peace. Ave kumnandi noma ungaba asingale labo 5 rand bengibakhalela but at least I had peace. Can you just imagine uba nazo lezi zinto uyakhokhelwa ingane yakho i-school fees umndeni ubona ukuthi unemali but usa right ukuhleli lapha wena fanele uhambe zingaki indawo zinolwandle la eSouth Africa. So nje siyabonga sesikhathi sakho nozosethulela udaba lesithembe ukuthi odokotela bethu bazokwazi ukukusiza. Ngiyacela bandla neshow yenu uma ukuthi ungenzeka ningisize ningitholele angazi ngishilo ngase ngilishile laphana elokhuzeni emotweni yami ngenze njani nginikeze lona leli bhodlela manje noma ngenze njani. Hayi asizumlapho ikhona into eningangisiza ngayo. Yeka selifuna mina asivele sizumlapho wendabuko nje uzothina ngoba manje angifuni ukuhamba nqune olwandle mina ngisoza kumlapho wendabuko ukuthi uthini namva kwalokho. Siyabonga sisi. Okay ngiyabonga. Babukele beBlaqlife TV impande zama-Afrika nilizuleke udaba likasisi nokushima nebhodlela nemali nolwandle nokuhamba bujuwaphu kodwa ke siza udokotela uGasi uthini emva kwezitolo asibuye siphinde sixoxe. Alright nina bendlondle noPapa ekhaya sasiphinde sabuya futhi sizodinga idaba lethu ade sikhuluma ngalo nodadewethu ade ekhona la ekhuluma ngokungashelwa nokushima nokuhamba bujuwaphu nebhodlela athi walithola kwenye inyanga engaphe ngonyameni asazi ngoba nathi sisebenza nenyanga khona ngaphe ngonyameni baba umzisi sasimthinde nje masifuma ohlele nti wedokotela unaso isandla ekhambeni ngasisenquni kodwa ke nangu baba uGasa uzoyichaza yonke lento uma ukuthi uyayazi baba uGasa sibingelele. Asibingelele umsakazi sibingelele kubabukeli beBlaqlife TV. Thina baba uGasa sihlangana nezinkinga usuku nosuku ezinye zazeyifana nazo lesikhuluma ngazo manje usisi ukhuluma ngebhodlela labafana siyazi ukuthi udadewethu wesikhathi laba bakhala emakhaya ukuthi bashimile bafuna usizo kwababa uGasa babanike izinto ezifana nalezi ikhona into nje mayikhona uyayiphasisa noma uyiphasisa? Khehla lami ikhona into nje kodwa umsakazi kumele uyazi umnkosi bayo ilento ukuthi uma ufuna ungachazeleki enyangeni ngoba naku nayo inyanga isuke ijaha imali ingabe sakuchazela ukuthi lento izohamba isebenze kanje yabo njobe sesho usethi ukhathele uhamba olwandle nesitho sakhe sangasese simhlungu kodwa yamfakela ilokhuzana imali njoba ngeke ngasho umsakazi eqaleni ngathi
kunezinto othwala ngazo ezizethwalo kodwa mangabe uhamba ufuna ukuthola abantu benyawo uyakubona abantu benyawo uma ufuna ukuthola abantu bemoto uyakubona abantu bemoto lento yenza usisi athi uhamba indawo eziright ukuze akwazi ukuthi asuza abantu aba-right kunjalo nje kahlala ake sibuyele kuleyo ukuthi isitho sakhe sangasese asithole sasithintekile engazithinteke kanjani kanti kusuke kwenziwani lapho olwandle khehla lami okungenzeka usisi lo ubelala nenyoka lapha inyoka kade imphakamisa ekumphakamiseni kwakhe khona kade ikwenza idamage kade yenza ngaphansi okungeze beyidla amaqanda akhe yabo inzalo le ngoba ubengeka amithe futhi yabo ubengeka amithe lo nto kusamele siyibheke mangabe simlapha ukuthi usazokwazi ukuthi athole umntwana yabo ngoba sazi ukuthi yini kade yenza lapha nje kade kulokhuza kodwa yena indlela kade iphakama ngayo lento iphakama ngokuthi idle yena ngoba isuke ikudla lento mayisuke ingena ngaphasi hayi ukuthi isuke enjoy ukuthi njenganokuthi umfazi nendoda enjoya lento le yona so kukhona into esuke iyidla lapha ngaphasi eyizuza eyithwebulayo naye lamadoda alalwa nayo futhi usuke wathwebula lo sisi ngale ngathi emchamela lapha nakahlala manje lento isebenza ngolwandle kuphela ngoba phela ukhala ngokuthi iflat lakhe kufanele kuyaphoqela ibe ngasolwandle and akakwazi ukuphinda ahlangana nabanye abantu bomndeni ngoba yena njalo ngekhathi ethile uyalapha into esuke yenzeka kanjani uxhumana kanjani nolwandle khehla lami njengoba kukhona umsakazi ngoba umsakazi ngizokusho lo ungakunanaze yabona umsakazi la eminyangeni ukhalo lude ukuthi uyazi kube khona omunye isase siyaziwa ngaphezulu kwakho la eminyangeni yabo yesikufihle lokho kunabantu abakwazi ukuyikhipha lenkosazana yasolwandle bathi bakugaxa into egazini bakugezise maqedwe bathi khuphukula ulwandle uhambe njalo stress ecala kolwandle umuntu umlungu ozohlangana naye lento ezokunika yona uyithathe yabo na kanjalo komsakazo okusho ukuthi lesithwalo salosisi lo sihambiselana nolwandle ukuthi la khona abeseduze nolwandle ukuze akwazi ukuthi aconnectane naleyana mayisefikile olwandle lento masiyamdoma ukuthi akakwazi ukubona ukuthi ngabe yini lelala naye yabo kodwa umsakazi kona kuyiumoya oyisilwane oyinyoka umsakazi yabo njengoba njengamanje usisibuka njengomuntu kimi mhlawumbe nje nababukele emakhaya odayisa ngomzimba ngoba phela uyasho ukuthi lento yenza kodwa akakuveza ukuthi ulala nabo labantu abasuke bemenzela izinto sangifuna ukuthola ukuthi ke leli bhodlela ngokwazi kwakho liyenzana engqondweni yomuntu asuke ebhekene naye wesilisa lo sisi njengoba ligcoba umsakazi ibhodlela shuthi linemhungu lonke liyakwazi ukumthatha umuntu wesilisa angithi ukubona umsakazi ukuthi makudlula umuntu wesifazane uma umuntu wesilisa kunendlela ombheka ngayo kube khona indlela yabo ziningi indlela osukumbheka ngayo yena usuke elindele vele ukuthi umuntu ufuna umuntu onemali usuke ekhulumile njengoba esuke ekhuluma kulona ligcoba so umuntu oza kuyena akamphikisa kube khona inkulumo ayiphikisayo kuyena ngoba usuke ezoza nalezi zinto ezinhle lezi asuke ezidinga usisi ekugcineni umsakazi hayi ukuthi lo muntu wesilisa akalali na uyalala naye yabo uyalala naye ngoba isebenza kanjalo phela ukuthi ukhokhela yabo lento le azathola ama surprise ukuthi abantu ba surprise ngoMercedes uthola lokhu nalokho akukho umsakazi la ukuthi khona ngizokunika into ngingakazi ngilokhuze ngingakazi ngihlangane nawe yabo yena baqale bahlangane kahle banikezana izinto yabo lonto kwazi ukuthi amthengele yabo kodwa sebeke balala yabo amadoda leminyango umsakazi ngeke sikufihle lokho ayakwazi wekwaze nomuntu ongenalutho ke ongenalutho umsakazi akhiphe lokho okuncane lokwasuke nawo ngamuza usesimanje usenamela ngisho nalama 5 rand lawo akadena kwale bhodlela uthi ufuna khanjwe nalo kwayimali mangazi into engizayithini lemsakazi manje ngoba kusho ukuthi manje ngizohlala nalento lapha elokhuzeni ukuthi phela umsakazi mina angihambi ngenyanga mina ngihambe ngaphethe ngekho lutho lapha emotweni hlezi khona izintelezi lapha namsakazi ukufika ngoba ngeke ngipake nemoto ecala komgaqo mase ngizwe ukuthi hayi kungekho ngibe ngifika nami ngibe ngimemeza mawukuthi khona isiguli sami esikhalayo sithi umsakazi kwenzeke kanje kwenzeka kanje kwenzeka kanje khona abantu engihlezi nginabo ilesitiyaba engisuke ngibazi ukuthi bashawa izitha zasemndenini bashawa bahanjelwa abafazi ukuthi sebeyathakathana manje bathengelwe inkabi ngiyaphuma nami ngibakhuzelisa impi angikwazi ukushiya wedwa ume wedwa ngithi nazi induku ilwa wedwa mina ifoni ihlala iringa lapha uthi ngiluso umuntu engamazi osuke eCape Town umuntu owafika la wangichazela inkinga yakhe kodwa manje ngesimo sokuthi ngiyabothi usenkingeni abese yangitshela ngithi ngitshela igama lelo muntu nelokhuza nesibongo sakhe yabo memazi kuumuntu wakubo ngimemeza umsakazi caca ukuthi hayi impela hayi liyaphela odaba liyaphela ngisuke ngenza lento ukuthi ngifuna ngenza lento osukuyifuna mina kuphela umsakazi okay dokotela mhlawumbe ke ngoba usuvelile ukuthi wena ulisabe thina sixolisile ukuthi cha ngeke sikwazi ukulithatha ibhodlela
Izinto ongamsiza ngazo sesafuna ukusizwa ngazo njengoba sesimene esifana lapha nabanye-ke abasekhaya abasafuna ukuzogezwa ngenxa yokuthi bayibona beshimile bengasheleki kungenzeki lutho. Iluphi ulwazi udokotela nosiza ngaba nalo kulabo bantu? Kulabantu abasemakhaya labo thothi bashimile abasheleki. Zikhona izinto esingabasiza ngazo eziyizigezo zokuthi bathandeke. Izinto zokuthi nje zivule inhlanhla umsakazi, inhlanhla iyahambiselana nokuthi izinto ukuze ubone ukuthi zivulekile uma usebenzisa umuthi. Uqala ngako ukubona ngabantu besifazane, yabo. Kuye ngawo ngisho uyolanda into yokuphila kumuntu noma ngabe sethwalo. Ubona ngabo futhi abantu besifazane indlela abeza ngayo. Kube secaca kwena-ke zibe sezahlukile ukuthi ufuna umuntu wesifazane noma ufuna ilokhuzana. Lento oyifunayo imali noma umuntu wesifazane. Yabo. Kodwa abakhona imali umuntu wesifazane uyazi. Zikhona-ke izigezo zabantu besifazane. Usisi lo msakazi ngamafishane nje sizomsiza. Kumanje umsakazi ngizohamba naye. Ibhodlela lizohlala la kumina ngilandele ngalo ngeMercedes yakhe. Ngiyichele nayo ngenduku ukuthi lento ingakwazi ukuthi ibone ukuthi ngiwaphi yabo. Uze ingakwazi ukuthi igcine semfaka kwezinye imoto ngemuva. Ibhodlela lizohlala lapha kumina emotweni umsakazi. Ngithatha ngilifayile lapha kumina emotweni umsakazi. Mina ngeke ngenzele ukuthi umsakazi ngiqine kakhulu. Ngqine kakhulu. Methami ngayigaranta mina ngikutshela ngomuntu mina umsakazi mina ngaqhathela abantu kanje umsakazi ngithi dweba lo muthi la. Endaweni yangakini umsakazi la uthi unezitha khona izitha masizixakile ngempela ngithamba odweba lo muthi endleleni uthi laba bangilandela abangithakatha ngithi abashane bodwa makubeqala baxabane bashane bodwa. Uzwe kuthiwa bagengcene ngobhusha abanye bakhiphana amehlo kwenzeka lokho kwenzeka lokho kade behlangene ngawo. Enkampanini sidwebe gate-ini lonto enkampanini. Sithi laba okuyibona abasithakatha abenza okubi kumina ngithi akushayisana imishini benza amaphutha. Uthi kade mhlawumbe uma kade drive uhasa athi kade lokhuze kade qhumisa iphalethe athi mebuya beyohloma ngene ebhekile bomshini yabo. Siyakhipha lapha emsebenzini so sesikhipha lapha usesaya somgeza mkhulu ngegibela nje ukuthi sikwazi ukuthi into zakhe somlahlisa sibuye naye sibuye somhlambulula sibuye simvulele inhlahla yakhe sibuye ke manje sibe sesimhlambula ngegibela nje umsakazi. Masibuye lapha umsakazi unomunye umuthi la ekhaya esiwenza ngokhambi. Lo muthi lo uyawuthatha uhlabela inkukhu yabo. Mase uqede uthatha inyama eminyama kube khona oseceleni esikunika wona omngaka uthatha inyama eminyama uyiwashe lethu ukuzo yabo. Moyiqede ukuyiwasha uthathe lamanzi la uthathe lo sulubilisa uthathe lamanzi la ufake lo muthi lo kade uwashela khona uhambe uyogeza ngaphandle. Mase uyabuya ke manje sobuya faka inyongo yenkukhu emhlophe la usubeka emsamusi uyashaya ucela inhlanhla nje kuphela. Ucela inhlanhla ukuze ngingabonakala ukuthi khona umkhutshana owenzayo ubeka lapha emsamo ushaye lo khamba ucela inhlanhla ke manje ucela inhlanhla uyothi yabona abantu abadala bafike bazikhulumele wena nawo base ke siqede sesimphakamisa ngegibela nje ukuthi yonke ke manje lento anayo ingapheli okunaloko ayephambili abe namabhizinisi sesimkhuphula ngakephi ngokwasedlozini kodwa ngokwemfihlo ngokuthi sesivula inhlanhla. Akukho kona esobe sithi siyamthwalisa siyamthwalisi ke manje sivula inhlanhla sesesiqede siyayiphakamisa ukuthi khona umsakazi lokuthi hayi ukuthi siyakuthwalisa kodwa sithi qhuzu kule level osukuyona yena usevela usela sekuthi nje uqhuzule lapho uthi kumbeka kancane ukuthi nje lakho okunye okusele ukuthi nje abalance ke manje indoda mayithola indoda ihlala engabe ukuthi uhamba nje eshawa laphana ahambelala laphana leyo nto ayifuneki kufuneka ukuthi ube nomuntu nje oqondile yabo. Alright dokotela ngenxa yesikhathi banikeza inombolo nokutholakala kwakho dokotela. Sakazi mina ngitholakala nganoma ingaziphi isikhathi kodwa uyafona mangabuza kumina ungazise ukuze ngikwazi ukuthi ngikutholele indawo uma uthi usuwakude ngikutholele indawo yokulala ukwazi ukuthi sikubhukhele sikwazi ukuthi sikusebenze ngendlela ehlelekile ngesikhathi ngoba uma sikusebenza kumele mkhulu sibe nesikhathi sakho yabo ukwazi ukuthi sikusebenze ngendlela eqondile yabo. Inamba yami ithi 081 45 78 132 081 45 78 132. Ikhona ke nyamsakazi ke izofakwa nayigijima estraining laphana. Sibonga kakhulu dokotela nangesikhathi sakho. Thokoza khehla Babukeli beBlaqlife TV emakhaya siyabonga kakhulu ukuthi nibe ngxenye iyohlelo lethu izimpande zama-Africa the review la sibheka khona iy'nkinga nengqinamba zabantu. Babugasi uyasisiza-ke ngokuthi ayinikele ekutheni abanye uzobasiza la angabasiza khona. Once again asiphinde sisho ukuthi abantu abasiza mahhala abantu kuphela abafike la bazobika iy'nkinga akwazi ukubasiza mahhala. Baqhamuka eceleni
kube sekuba ukukhuluma kwakhe nabo ukuthi basizana kanjani. Okwethu-ke nje iBlaqlife TV ukulethela abelaphi bendabuko ney'nkinga zabantu ababhekene nazo befeyiseni nabalaphi bendabuko. Asihlangene nokulapha nokusiza abantu. Uma ufuna ukusizakala nazi iy'namba y'gijima ezansi ungasizakala khona. Igama lami Kingsicaka, Caka seyishaya impunyela mfoko amancinza kancane edidela intombami esokweni ibhambathi emhlane amagwala. Umalala nomunye indawo wava wakhwifela ngenhlikihlikane esinehlikiso amagidangoma nasemntubatuba. Ndaba zakhe ehlele kwabe nemhlaza aphuma kuyoba kanjani. Kungenjalo hlangana ne-social media. Nisale kahle, uNkulunkulu anicine.